la eThekwini mina nginegodlo ezimbili leThekwini. So that is why ngithi uyabona masuqala uhlonipha ke isigodlo, uhloniphe mina uzuhlonipha isigodlo. Kumina kwenza ngikubuke wena Sigujana njengomuntu ozalwa kabusha. Njengomuntu ozalwa kabusha. Ngizwile futhi uthinta igama laNkulunkulu. Wayiwina futhi inhliziyo yami ngoba angifuni ngempela noNkulunkulu. Uthema usho uthi even amanye ama products akho uyawa uthi mawusukwenze konke okwenzayo uphinde wakhulekele ube uNkulunkulu phambili. Hayi umthintile lapho. Vele mina isifiso sami ukuthi zonke inyanga zibe uNkulunkulu phezulu mase yibeka amadlozi abo da second. Into engeyifuni mina ukuthi umuntu afune ukubeka idlozi lakhe ngaphezulu kaNkulunkulu ngoba uyaliqhatha idlozi lakho noNkulunkulu. Ngithi ngiyicacise leyo Sigujana. Yingakho mfowethu ngithi it takes a man ukuthi umuntu akwazi ukuzihlisa uxolise ngale zoxolise ngalo. Mina ngabe ngiunfair ngabe kwayimina kahle lento engithi ngiyona ngiyona wiwinile inhliziyo yami. And I pray ukuthi njengoba ngikubuke mina njengomuntu ozalwa kabusha. Zalwa kabusha ke noma sewusiza abantu la obasiza khona akube ukuzalwa kabusha. Yingakho ngiqale ngangena mina ku live. Ngathi ake ngibuke lento because kuyenzeka omunye umuntu axolise ngapha. Kanti impi ufuna ukuyilwa ngenye indlela. Siyayigada futhi leyonto. Ukuthi mawuxolisa ngapha kungenzeka yini ukuthi mhlawumbe uyaqhubeka uyalwa. Mhlawumbe ubluff abantu uthi uyaxolisa bese ulwa ngenye indlela. Ziningi indlela zokulwa. Ziningi. Mawulwa uyakwazi ukuthumela abantu ukuthi abayohlasela. Mawumuntu mawulwa beyohlasela abantu. Kodwa wena mawusewenza ini? Masewenza i-fake smile. Wekuthi ngiyaxolisa ngapha bese uthuma abantu bayohlasela. Baphatha ikhali yonke into. Uyakwazi omunye ukuxolisa bese ethuma imidlwane ukuthi ayiqhubeke ikhonkothe ilwe. Yabo lapho usuke enza abantu izilimi ukuthi njengoba ngithi ngiyaxolisa nje kodwa nginemidlwane yami khokhothani nini ibikhokothe nayo. Omunye uyakwazi ukuthi athi bengabe exolisa bese kudwebela uvi. Nginjena ke mina uma kungenzeka Dr Khehlelezi kube ukuthi ubuxolisile nje kanti mhlambe khona iplan ekhona ngabe mhlawumbe uzobona udweba uvi noma ngabe khona imidlwane ozoyithuma noma ngabe khona into ozoyenza kuyoba yibhadi lakho ke lelo. Ngoba yindaba ngoba ngeke ngiphinde mina ngehlisa umoya entweni enjalo. Ngiyodila nawe la ngigcine khona. Nawe futhi uyodila nami la ugcine khona. Kodwa mangabe nje uthi uyazehlisa bese kungabi khona impozulwa ngayisa ngoba ngihlakaniphe kakhulu ayike ngazi uyibona. Bona yonke into. Kodwa mina indlela oxose ngayo ngikubuke njengomuntu osezwale kabusha. Ngabuka ngibuyelwa yithemba ukuthi hayi akuzini phela ngoPawuli lo wayezingela amakholwa owashawa unyazi. Angazi ukuthi ngizoyichaza kanjani lona but bayayazi amakholwa lodwa. Washawa unyazi wavuke so omunye umuntu. Lalela baba. Lemhlabeni vele umuntu nomuntu uyawenza amaphutha. Ngiyakwazi lokho mina. Kodwa into ebalekile ukungajajwa ngamaphutha owenzile. Ukujajwa mawusuthi ushintshile. Ukuthi ushintshe ngempela yini. Baningi abantu namhlanje abashadile abaqale benza amaphutha bengakamtholi upartner ozomshada. Baningi abantu abaqale bangahlonipha benza amaphutha kodwa namhlanje impilo yabo isihlelekile. Lemhlabeni siyafunda ngamaphutha. Iphutha engalenza mina ukuthi ngithi Sigujana ngeke ngiphinde ngikhuze uma wenza iphutha. Cha, angithi phela njengoba nguking nje. Uma ngamuntu eziphutha akufanele ngilwe nawe. Kodwa kufanele ngilungise iphutha elenzekile ngabe ngenkulumo, ngabe ngokufundisa, ngabe noma ingane, kulungiswa ini iphutha.
hayi lento yokuba toxic, because ngeke ngivume ukuthi ngithi hayi bantu sengizonidayisa ngoba sengibasizile abantu kwezinye izinto and mina ngibekelwe ukuthi ngilwele abantu. Ingakho lingekho ilanga la ngiyosho khona into mase kuthiwa leyo nto ayenzekanga. Alikho noma yini engiyishoyo iyokwenzeka njengoba ngishilo. Ingqinamba engayinqoba engivumela ukuthi kube njalo. Kodwa mangathiwa ngisho into kuthiwa yenzeki, kungaba either ngiphule ingqinamba noma uNkulunkulu ungishiyile. Sengafuna ukubheka ukuthi ngoneni ukuthi uNkulunkulu angishiye, ngoba uNkulunkulu akakushiyi lingekho iphutho lenzile, ngoba uNkulunkulu akazwani into engalungile. Ingakho ngithi mfethu lapho ukhona indlela okhulume ngayo ngikuthande nakuba uyibeke ngendlela yakho le. Khona le nkulumo oyithintile Dr Khehlelezi kodwa wayibeka ngendlela yedluzi lakho, ngakuzwa futhi. Umuntu unemimoya emibili umuntu. Wena uyibeka ukuthi khona amakhehla, wathi khona ogogo abathi amakhehla athanda ukula. Ngithi mina ke umuntu unemimoya emibili. Khona umoya olwayo mase kuba umoya wokuthula. uNkulunkulu nabantu abakufisela okuhle abahambisani nomoya olwayo. Idlozi lakho elikufisela okuhle alihambisani naleli idlozi elilwayo. Idlozi elilwayo likwakhela izitha kungenasidingo. Idlozi elilwayo likuvalela izinto kungenasidingo. Kanti idlozi lokuthula nelomnqoba livula noma kuvaliwe, ngoba mawulala phansi ila khona abantu bekwazi ukudabukela. Ogada nala unotice yazi abantu even ma social media abamlwela umuntu othi uyayilwela, kodwa abantu beke bakubona ukuthi uyi victim. Babalalela baze beze show hashtag bekulwela because uyi victim. Yini bekubothi uyi victim kodwa uthuli bayakulwela abantu. Kodwa mangabe uzokhuluma kakhulu ulwe kakhulu abantu abakulweli bathini? Bathi sifuna ukubuka ukuthi iyogcinaphi ngoba niyana. So uma uthi wena kube nemoya emibili, khona amakhehla alwayo, khona izalukwazi ezikhuzile, ngiyayi-understanda mina ngokwakwa spiritual liyonto ishilo. Ngokwakwa spiritual ukuthi yezempi lezi ezokuthula lezi zokuthula zipreminder kulezi zempi. Ingakho ngithi lezi othi zivukile zokuthula yizona engenza ngithi I suspect ukuthi ngathi ufuna ukuzalwa kabusha noma usuzalwe kabusha. Ungiphakamisa lezi mase kuba uNkulunkulu, ngoba lezi ezithi hlasela, ezithi sebenzisa abantu ukuthi abakulwele, yilezi zempi lezo. Ingakho ngithi mina into eyenza ngikhulume kanje ingenxa yamazwi aphuma emlonyeni. Ngize ngaphinde ngawaposta, mase ngiwaposta ngathi kwagqamisa futhi lamazwi lawo. Ngawagqamisa sengwapostile mina because bengifuna ukukhuluma ngayo yonke lento. Impi ayifuneki. Into efunakalayo is to be humbled. Bese kukhonjwa indlela. Uma ungibheka mina noma yinini mangiba nenkani, ngiba nenkani kodwa ngibe ngikhomba indlela. Ngibe nenkani kodwa ngibe ngikhava abantu. Yabona ilwimpi ngoba phela angikwazi ukuba nenkani kodwa ngabkhona. Ilwimpi anginendaba nempilo yayo. Into ebalekile umnqobo. Garanti ngeke nganqobi ngoba ngazi amandla engihamba nawo, ngazi ingqinamba engayinqoba, ngazi isifungo engasifunga ukuthi ayikho into eyoma phambi kwami, ngazi isifungo engasifunga ukuthi ayikho into eyoma phambi komuntu osefike kimi. As long as bezongilalela ngihloniphe, bese fikile umuntu nje efuna usizo. Ngazi yonto, ngazi mina ngikhipha imali ezinkulu, ngimbisa idamu, thiwe liyafuneka kuze kulawulwe yonke into, ngimbisa idamu. Ngazi mina iziphi, ingakho ngithi mfowethu ngilalelile, ngithukuthele ngoba before wenza live ngiqale ngezwa ukuthi uyafuna ukukhuluma nami. Uyazi ke nawe ukuthi utshele bani
ukuthi uyafuna ukukhuluma nami. Yabo, uyafuna ukukhuluma nami ngoba khona izalukwazi ezifikile. Uyafuna ukukhuluma nami noma ngingafihli. Utshele lapha ya ubhuti we-restaurant esezingeni eliphezulu emhlanga Rocks egcwalayo and ekufika izikhulu lekuthiwa uMageza. Le restaurant nami engidla kuyona bengabe ngemhlanga iMushroom. Restaurant leya esezingeni eliphezulu le restaurant. Wena onyanya ufokofo kusho thina uKing Bhaka ngeke mina ngiye entweni ngigoqa. Mushroom isezingeni eliphezulu uthinte uMageza kanti uMageza unabangani. Aphinde futhi uMageza kumina afane nomfowethu. Ngeke ngithi umngane kumina. Afane nomfowethu. Thina mawuthinta yena naye wangifonela. Ngathi kulungile. Ngizobuka njengoba ngubukile live wakho. Yabo. So kwakona ukuthinta uMageza usomabhizinisi okanjeya umngane wakho kumina afane nomfowethu ukuthinta yena. Angitshela ukuthi angibuka live. Angigqugquzele noma usuqala aphinda afone athi King nangu seyangena. Amandla lawo. Amandla lawo. Amandla lawo. Ngabo. Amandla. Ungithintile uMageza. And ufuna ukumtshela ukuthi khona abadala sebefikile kuwena. Wamtshela futhi ngenhlanhla uMageza naye umuntu okaspiritual. Wak understand ingeke kwazi ukungithinta. Mina angifihli mina. Angifihli mina. Hayi angifihli nje. Mina angifihli mina mfethu. Yabo. Yingeke ngithi mina lapha nje mangabe ngiyemhlanga ngeke lapha eMushroom. Akhona namanye ama-restaurants nama-hotel engiwahambe. Kodwa ngikhuluma ngale ngoba ile engiregular khona. Ngenxa yokudla kwakhona. Okright. So bafethu so ngiqonda ukuzoncoma la ngoba phela umuntu mfethu awumgceki noma enze kahle. Ngabe ngilongi by spiritual nje ngingagwetshwa. Umuntu awumgceki noma enze kahle. Kunemshado ebhidlikile ngaphandle. Ngokuthi nje akekho ufuna ukuzihlisa. Indoda naye yazi ukuthi imini inhloko, umama uthi ngeke ngizwe ngalo. Ubhidlika umshado. Kunosomabhizinisi abaxabanile kwawa amabhizinisi ngoba ngeke ufuna ukuzihlisa. Engekho naloyo ethi nami ngiyinkunzi ngakithi nalo ngiyinkunzi ngakithi. Kodwa ukuthi ukwazi ukukhumbula ulikhiphe uthi nguking. Uthi utsheliwe futhi idlozi lakho lathi uking lo. Latshela idlozi lakho lathi uking uyihambile le ndima endimudala. Kodwa nawe uhamba nathi nawe unamandla. Ngithi mina ngokwami ngikubona uzala kabusha. And ngifuna ukubuka. Ngifuna ngibuke nje. Ngoba njengoba uzala kabusha ngifuna ngibuke ukuthi lento engiyishoyo yiyo ngempela yini. Ngizoyibuka. Uma ngiyona ngiyobuya ngithi idlozi lakhe yes linamandla kodwa uyena obuya ngalilaleli ngiyokutshela. Kodwa lokho okwenzile hayi kukunika amandla ba. Kukunika amandla ba. Kukunika amandla and nami ngiyacela emazulwini nasemhlabeni ukuba njengoba ukwazi ukumela iqiniso limele iqiniso lokulimelele mfethu wenza live limele noma usulapha ngoba ngesiqamba manje ukulapha kwakho nawe wakuphiwa abadala bakho limele iqiniso noma usulapha ke mfethu. Kodwa uma uzoligeja mawusulapha ngiyabuya uma ngizothi like ngithi uzala kabusha kuyaba eceleni kunemdlwane la engikhonkothayo ithi thunywa uwena izosuka la. Izosuka ke lapho and mayisuka umhlaba uyonyakaza. Iyonyakaza. Bafethu nani lapho nikhona hayi ukuthi ngithini. Kwaba ingqinamba yami awulwi nomuntu ongalo. Nawe emsebenzini futhi la ukhona ungalwi nomuntu ongalo. Kodwa umuntu ubeke walo ilwake nawe ke. Beke walwa. Ngoba ngeke uvume phela unqotshwa ungalwanga ilwa. Kodwa uqali ngokulwa. Ziyazi ngisho igebengu. Aqala u7
kuqala u6 ithi 6 mayisithi 7 mayisithi 7 sekushintsha inombolo bayazi Thenji ake ngikhulume nawe lapho ukhona sigujana mfethu lapho ukhona ngiyazi ukuthi mina kunabantu abazi ukuthi angikufuni cha ayikho lonto mina into engiyayifuni ukuthi kwenzeke into ekhombisa ukuthi umuntu yamhlukumeza kodwa indlela okukhulume ngayo abantu bayijabulelile kakhulu ajabulele abantu akuyona into engathi mina ngizobhosta ngayo ngithi ya uxolisile cha ifuna ngibe humbled ke le humbled ngoba manje akuseyona ke yomuntu sekasemazulwini awulwi lento engaka phinde futhi ngisho ngithi njengamanje ke seqala ke manje nami ke manje ngizosebenza ngezinga eliphezulu idamu livuleke kakhulu manje bayalazi ke abantu mabefikile bebesabe ngisho ungena bethi awu idamu elikhulu kangaka lalela livulekile kakhulu manje iskavetha sesihlale 2 weeks lapho siloku sisebenzile nje sidla 10,000 a day namanje futhi sasebenza funa nje makushaya uDecember njengoba siyobe sihlangene lapha ya 31 December siyobe sihlangene kumnandi kunje abantu bephethe ama camp chairs abo uyokubona ukuthi kobe kuzakala ngizonishuthela masengile nesitezi lesengisakhe sangweni sesiphelile sekuseli interior ngizongikhombisa sona isitezi lesi engisakhe enzansi naso siphelile sekuseli interior design isitezi lesi esinye sivukayo khona sesithathu ke manje sivukayo isitezi angiyibali lezinye izindlu khona sesi3 isitezi esivukayo kuyoshaya uDecember sesiphelile naso yabo ngikonakele nami angizenzeli ngiholwa ipower ukuthi angenzini ngiholwa ipower ngiholwa amandla and ipower ibeka abantu phambili and ngiyacela sigujana mfethu wangitshela ngithi ngibona ukuzalwa kabusha ngiyacela nawe ubeka abantu phambili beka abantu phambili uyokubona kuhle nomusa kuyokulandela and mangathiwa zonke ke inyanga zikhuluma ilanguage yokuthi akubekwa abantu phambili umuntu angabeki into ayifunayo acabanga ukuthi umuntu uyitarget nayo into engayifuni mina ayinto engayifuni ingakho mawuthi uyangizwa ingoba ngisensa ukuthi kunokuzalwa kabusha yabona azasho yena athi izinto engikhulumayo zama fact bese didiswa ukuthi why ngishaya inyanga cha ngiyakuphendula lapho angishayi inyanga ngisuke ngivikela abantu ukuthi awuwenza u1 no2 no3 uma kuthiwa kunento ekuthiwa yukuthi ayikho liyonto angishayi inyanga ngivikela umuntu uma kukhona othi yena uyayenza lento ngithi ayikho akayiproveke ukuze benzeni abantu bese iprovile khona mabefuna leyo nto abantu bonke bezoya kuyena angithi wangizwa ngathini mina ngathi mina undodana lapha ya untando umhlongo lo kade eniscrotum lapha ngathi ayikho inyanga ezamlapha mawucabanga ukulwa nezinyanga lokho noma ukwenza ukuthi untando asinde ngathi ayikho inyanga ezamlapha ngaze ngathi including me myself into mina engizowina ngayo is because ngiyabona ukuthi kwenzakalani ngaze ngathi ngibona lento eyithathe kumuntu wesifazane kodwa iyayisiza enza inyoka eqale yamudla umzimba wonke yasiyostaka lapha ngaze ngasho ngathi kunento ewujeli like lapha ya ewujeli like ngabe sengithi there is no way ukuthi khona umuntu wesizulu osangayenza ifinyele liyanto ngathi there is no way ngiyalwa inenyanga lapha ngathi yebo uzosinda ngathi kodwa usizo lakhe uzolithola esibhedlela ngobani esibhedlela bazokwazi ukumhlinza kodwa lento elwayo imini uzokwazi ukuyithulisa ke ngoba yinda kade ihamba nazo ibhedlela kodwa kungalungi zivele avela phuma esediniwe ngoba yinda kakuvele kuvuke lento le ngizoyilalisa lento uzothi beye esibhedlela uzofika kuthola usizo guess what namhlanje usefana nomuntu onormal wenze exactly
kwaze kwafika ngisho ama TV la ezofuna ecathi ngizosubseka efuna ukungiqinisekisa into engiyishoyo uma efike efa esibhedlela ezothiwani ngathi ngeke afe ngoba into ebizombulala yile eyinyoka manje lento eyinyoka ngiyibamba nje odokotela besebenza umsebenzi wakhe ngokomthetho kumele ngabe odokotela basesibhedlela nezinyanga nabelaphi bendabuko kumele ngabe kuyasetshenziswana ngoba hayi ukuthi mina kuphela okwazi ukwenza lo msebenzi engwenza intanda ukwazi ukubamba umoya bakhona nabanye abakwazi umehluko abekho vocal untando besezambe wayiqeda ibhedlela esaza abantu besizulu esebahambile esafuna ukuya kwabanye mina ngakhuluma kukhona uhamba ezolithatha enyangeni ngathanga hayi lapho nangampela bajika ngoba bezwe mina ngisho bajika bathe bebejika bafika kumina mabefika kumina ngakhuluma bathi sesithemba wena ngathi khululekani ngizoyibamba inyoka bathi sebehamba ngabathi fu ngemali engakanani kodwa angikaze ngiveze leyo nto because bengi-understand ukuthi impeni wayo ayifuni ukuvezwa ifuna ukunqotshwa mina mangilapha ke angivezi into engiyenzayo even ngisho isamba engasikhipha ngithi angikusho ngoba sebesuke bakusho lapha abafowethu bethulele TV sebekumentionile ngizwile bekumention ku TV ingakho sengikusho manje ngabathi funga imali yabo kuthe noma sebekomlandi bafika futhi la ngaphinda bathi futhi why kube ufu it's because angifuni into ezophazamisa nezovala yabo sibonge kubona bonke abantu ababamba iqhaza ekuthenini ehanjiswa noma eselandwa sibonge kubona bonke abantu ababamba iqhaza ngokuhlukahlukana kwabo baningi bahlukahlukene ngokuthi ngiyabala abanye kube khona engababalanga kuthiwa ababamba iqhaza nje nekade bemkhulekela abantu sibonge nezinyanga ekade zikhuluma egodlweni zazo zimfisela ngoba zikhona izinyanga ebeyikhuluma egodlweni zazo zimfisela okuhle zikhona bakhona abantu ekade bethandaza bethi ngampela iprocess ayihambi kahle bakhona kodwa into emnandi bese bethandazela into ene directive yokuthi kuyiwa la awucabange ezosuka aye kumuntu thizeni kanti umuntu uyomquvisa nje emzini wakhe 3 weeks ehleli engasizakala uyathandaza wena kanti ivela kwenze kulutho kumnandi ukuthandazela into ekhona even empilweni yakho ithi uthandaza ibusebenza kanzima thandazela into ekhona ungathandazi kanti ulele yabona ungathandazi